Greetings, ngiyabingelela kuphi nakuphi la kufinyelela khona le video obingelelayo usikhulu obe u-coordinator we-branch Ward 4 under Inkonyeni ngaphansi ko-Ugu region. Ngenza le video-ke namhlanje kumhla ka-24 December. Abaningi izobaphoxa le video, ngiyaxolisa kubona. Abambalwa izobajabulisa nabanye bamanye amaqembu izobajabulisa. Ngiyaresigna as umholi weqembu lomkhonto wesizwe, ngiyaresigna. But I will remain a member of umkhonto wesizwe in good standing. Ngirezoniswa yini ma-comrade, kunento ezingenzeki kahle. Ngiqale ngibonge kodwa ukuthi umphakathi usihloniphile, siyiqembu lomkhonto, mengubiza umphakathi ngokungakhathali ufika. Kunabantu ade besuka kude behamba ngezinyawo beze bafike emahholo engibabizela kuwona, and indlela bekugcwala ngayo emahholo, hayi impela hayi, ngiyabonga kakhulu. Meeting yokugcina beliduma linetha, abantu mebegcwele ngibabizile. Umkhonto uma ufika, umkhonto into eziningi la kumkhonto zisetshenziswa ngephakethe. Ama-meeting amaningi omkhonto noma kufika kuphi eSemarisburg, eThekwini, kuphi nakuphi, umuntu usuke ya ngephakethe lakhe, ngisuka ngiya kanjalo. La-ke kwi-ward yethu sibambisene kahle kakhulu. Umkhonto usuka, inkinga nje yonakala manje, ngibona manje konakala. Ngicabanga ukuthi-ke into eseyizosishaya manje, phela sekusondele nesikhathi ukuthi kube khona amakhansela. Manje uyabona ukuthi abantu babuye bazicabangele bona kakhulu kuneqembu. Lento edlisa umkhonto mangabe kuyiwa kuma-by-election, abantu vele bazi-fast forward, babele phambili bafuna ukuba amakhansela, bakhohlwe ukuthi kuzovota abantu, ngeke kuvote thina bomkhonto. Ngisho singakuvumela ukuthi ube ikhansela, but umphakathi uyakwazi ukuthi ubani. Ikhumbule yona into ezidlisa kangaka. Right-ke, so-ke manje ngizithola nginey'nkinga eziningi nje ma-comrade. Kunabantu engibona ukuthi ngiyabaphazamisa. Vele umkhonto ufika, susebenza. Kunabantu ade bengakofika umkhonto bekwamanye amaqembu befona, bethi manje mesifika lapho sokhumalo bebekhona wena nje, sokwazi ukuthi sithole noma iy'khundla nathi. Ngithi na iy'khundla zigcwele, uma ufuna isikhundla uzithola kumkhonto beze. But ngiyabona ukuthi manje nginenkinga enginayo ukuthi sekhanje kukhulunywa ngami ukuthi ukhumalo uzosihlupha-ke njengoba ku-2026 uzoba inkinga ngoba umphakathi uyamthanda lo muntu. So njengoba umphakathi umthanda kangaka uzosihlupha. Ngiyinkinga kephi-ke manje kubona? Ingoba umphakathi ngiyawuthanda, umphakathi ngiyawusebenzela, umphakathi ngiyawusiza. So bayabuka phela, mina ngangavotelwa emphakathini, bayayazi indaba ukuthi mase kuvotwa kwaqhamuka igama lami kuzokwenzekani. Into abambe ikhuluma kubantu ukuthi ngizoba inkinga. Angithi mina ngithanda iqiniso. Mina ngeke ngivume kwenzeke kudlalwe ngabantu, ngeke ngivume mina ukuthi kuqashwe ngobugebengu, ngeke ngivume kugwazwe kuyinto ey'thize, ngeke ngivume unikwe into ngobana kusibani bami. Mina ngifuna yonke into ibe fair. And nakumkhonto angifikelanga phela ukuthi ngizovuka ngizoqala impilo kabusha. Ngifike nje kumkhonto mina kade ngaphila, for sure abantu bayangazi ukuthi ngubani. So-ke manje masesikhona-ke la kumkhonto, nginane-problem nje ukuthi ku-actwa, iyona engiphatha kambi yokuthi ku-actwe ngathi ku-right mekukhulunywa emagrupini, kodwa deep down thina bomkhonto ewadini siyazi ukuthi khona ukuxhaphazeka okukhona kimi. Konke bengikwenza financially bengikwenza ngothando, so angikwazi ukubala ngithi ngenza ukuthi cha, ngikwenza ngothando, ngithanda umkhonto wesizwe. But sengiphula kakhulu umoya. Umkhonto mina ngithanda kusizakala abantu. Ngiqhamuka nento ethi la kumkhonto, umkhonto ufika nje kwavele kwashona after the meeting yokuqala. Kwashona li-comrade. Ngathi mina no, lalani-ke ma-comrade, suka manje makushoniwe siyaphatha, sithwala amaqongwe, siphatha imali, siphatha yonke into singakwazi ukuyiphatha ezosiza umndeni osuke ushonela. Ngoba ukushona kuplanwa yinto esuke izozuma. Ayiloko sakwenza kahle, futhi siyaziwa ngaleyo nto. Leyo program iqale la ewadini, seyikwamanye amawadi manje, but isuka la ewadini. Ngayicabanga nje ngafona uconvener wayivuma, ngayifaka egroupini sayenza, which is very good. But abanye abasayithanda leyo program bale ewadini, bathi le program iyona yenza ngathi usikhuni abe kubantu. So bazama ukuyisapotha le program. Mina lento ngiyenzile, and mina ukukhipha, mina ngiyakwazi ukuthi mekuyovela emzini nomuntu ngikhipha imali approximately or more, if not mistaken, 3K. Kwesikhathi ngikhiphe kakhulu ngoba kusuke ngibona isimo somndeni esuke siya kuwona. Kube khona umngcwabo bekhona la, kusiyongcwabela i-comrade. Ama-comrade asewadini afonela ama-comrade akwi-region naku-sub-region ukuthi mina ngirongi, ngithi akusizwe abantu abashonelwe, ngirongi mina, ngithi akunikwa abantu ukudla abantu abaswele.
bakhohlwa ukusho ukuthi mina osebenzisa imali yami kulona, bakhohlwa yilokho ukusho. Manje ngiyabona ukuthi ngiyabaphazamisa abantu abaningi, and manje ngempela ngiyi-threat kubona ngoba lento abazifuna ababona ngebazithole mangabe kukhona mina. So ngiyazi ukuthi ubuso bami buzoba inkinga kubona, but umphakathi siyabonga, umkhonto uvotela, umkhonto uyawuthanda, sehla senyuka, abantu bagqwikipha zomkhonto namanje, and I'm very grateful upon that. Ngiyabonga kakhulu nakosomabhizinisi abanye abakwazi ukusebenzisana nami nokungihlonipha, ngiyabonga kakhulu. Manje asikwazi ukuhamba mefuna khanda, siyahamba kahle kuye eGoli, kuye eGoli ngakhansela ngoba ngisuke ngibhukhile indawo yokulala mina ngiyo endaweni. Manje kade ngiyo eMabhida, ngibhukhile ihotel, ngine-tag yokungena ngiyohlala nabantu, but ngangasakwazi ukuya ngoba i-transport asikwazi ukuyithola. I'm not a transport organizer, I'm a fundraiser. U-transport organizer we-ward uyangifonela ukuthi sithole ibhasi elilodwa, ngithi mina lilungele ibhasi elilodwa lize, but my question is why amanye ama-ward amabhasi amaningi anga-4 nga-5, but akuyona i-territory yami ukhuluma nge-transport, inomnikazi wayo. So-ke ngabuka ukuthi khona ukushaya amanzi la. Okay, i-ward egcine ingahambanga, ngathi mina alize lo bhasi noma lilodwa phela silitholayo, bahambe la abazohamba basala ngoba ngangazi ukuthi khona system ezoyisebenzisa nalelo bathi-ke laba abaqona ne-transport alingeze lilodwa, akangeze amabhasi. Ake sangaya eMabhida, masengayiwe eMabhida abantu bayamthanda uZuma, baye bobona uZuma, kuphinde kuthunywa mina manje leadership ithuma mina ukuthi angiyokhuluma nabantu ekuseni abagcwele iy'tophi. Abantu bagcwele iy'tophi, baphethe imphako, bagqokile, bagqoke kahle, bafake into zabo zomkhonto, sengiyoba kethi abasahambi mina. Ngiyacabanga ukuthi lo bantu ngiyabaphotha, but ngabona ukuthi angikwenze lo ngoba mangabe uyi-leader funa enye into uyenze uyibothi wrong, ngahamba ngawoyenza. Abanye ababegitshezwe mina emotini, bafake emotini ngiyobabeka emakuwo ngoba basuka kude, abantu bangihlonipha. But i-problem manje sekunabantu la ngaphakathi ngoba ubuxoki bukhona phela, asekuyibona abathi yimina owenza ukuthi abantu bangahambi. Ngihlangana lapha e-transport because even bona laba abasewadini bayazi ukuthi mina ngizamile ukuzi-involve kulento transport, kwawukuthi ngiyabona futhi noma ngizi-involve ukuthi nginephutha ngoba phela kuyona i-territory yami ngaphinde ngahlehla. Baqhubeka abantu abaqonde ne-transport, and i-transport iphethwe umuntu okuyimboni yamatekisi. Uyabona ukuthi lowo muntu uyayazi nge-transport, angikwazi ukuyongenelela khona kwi-transport kumuntu o-well aware ukuthi kwenzekani kwindaba ze-transport. So lana-ke wathi kusetshenzwa kanjalo, wonke umuntu unendawo yakho ne-department. Mengathiwa nje manje kulimala umuntu, kuzofonela u-comrade omunye oqondene ukuthi uqondene ne-security makuthiwa kuyafotwa. So-ke sisebenza kanjalo. Now-ke ama-comrade ngiyaresigna as umholi weqembu lomkhonto, ngeze noma ngabe khona into eyenzekayo noma ngabe yiphi enhle, ungabongi mina, ubonge ubuholi obuzoqhubeka busebenze. Noma ngabe kunento engasenzeki noma embi eyenzekayo, cela ngingasafonela mina ama-comrades, sengiyimemba njengani. Ngiyaphuma manje kwi-leadership yomkhonto wesizwe. Angikwazi ukuthi ngithandwe abantu bamanye amaqembu, ngithandwe umphakathi wonke bese ngizozondwa ama-individuals angaphakathi kumkhonto wesizwe. And into ebuhlungu ukuhamba ngingcoliswa igama lami, ngingcoliswa abantu. Uyabona ukuthuka umuntu eziqambela amanga kubantu, abantu basho ukuqamba amanga, lo bantu bebazi into ezingaka zakhe ezimbi ezingathi mezithathwa zi-expose abe nenkinga. But angiphiwanga kwenza leyo nto mina ngegama lomuntu, ngiyi-brand mina, ngikwazi ukulimaza amagama abantu noma ngabe umuntu ayadumanga, but ungalimazi igama lakhe, because umuntu uma umlimaza igama lakhe ulimaza nekusasa ley'ngane zakhe. So-ke ama-comrade iloko-ke nokuthi nje sinebhadi bafowethu kumkhonto namanye amaqembu lento ikhona. In fact wonke amaqembu, uyabona nje kwamele kuwu-2024 kunabantu esebezibona nothe wadini yami, mhlawumbe umphakathi nje wonke, indawo yonke, kunabantu esebezibona beyomakhansela manje. Ungathi umhloli kunabantu abawu-4 le wadini mina asebeke bangibiza bathi Khumalo mfowethu, athi umuntu uKhumalo ngifuna ukuba ikhansela manje mfowethu, kunjani uyavuma? Ngithi ngivuma njengobani mina ngoba phela mina ngilutho nje. Wena ufuni mfowethu ngoba manje abantu ngiyabona bayakuthanda, kanti nami ngifuna ukuba ikhansela. Ngithi hayi kuleka, ngifuna ukuba ikhansela mina ngi-right, mina alike ikhansela ligibela iy'moto engizigibelayo lizithenge cash njengami. So imali yobukhansela izobe isenti kumina, izungisiza ngalutho. Khona ikhansela engisanda kulibona litshekelwe isicathulo ngabodwa, kutshike isicathulo esibhalwe uCrosh ngithi abaholi ngiyaxolisa. So ma-comrade ngiyaresigna-ke manje
but ngizongibona kwinto zomkhonto, but as a leader ngiseyona leader yomkhonto wesizwe. Umphakathi awunankinga, i-membership i-right, iqhuma phezulu yomkhonto. Ngicabanga ukuthi i-membership yethu ihamba phambili kakhulu compared to otherwise. But ke noma sengikushile lokho ngiyehla ekubeni u-coordinator. Ngiyacela umuntu ozongena bu-coordinator we-ward asebenze umphakathi angacabangeli yena, because i-problem esinayo nento engenza ngiresign, ngiyabuka ukuthi mina ngiyabheda ngoba ngicabangela umphakathi. Uyabona nje mina ngizondela ukuthi ngasuka la ngosiza abantu behleli lapha ka-Eskom khathani begcwele lapha, ngathi abantu abathenga, ngafonelwa ngangihleli la kwami, ngafonelwa i-comrade eli-right kakhulu nje, ngadrive umnyusiso oseMachisini wa-22, ngadrive ngakhona ngafike ngathenga, ngathatha umfowethu ngathenga khona, sathenga sa-right, abantu badla. Ngathukelwa leyo nto ukuthi ngiye kosiza abantu. Ngiyacabanga ukuthi i-excitement yayikulaba abantu ngoba phela la abantu be-region la ababehlangene la babeyijabula, bengibuka bethi hawu nanguSikhuni, siyabonga Sikhuni, hawu siyabonga ngani, siyabonga mntanami. Abantu abasuka la ewadini yami babechoma lapha ethi ngiyayibona ingane yamagcabu ukuthi isiza kanjani ewadini. Kuxoxa omunye umama lapha ethi le ngane yake yasicashela amatekisi nangomunye unyaka siyohola ngingaholi, yaqasha amatekisi ahamba ushaba lonke 3 days, ethatha abantu mahhala bayohola. So kuxoxa abantu ke, so into ithi ibe yinhle kubantu, kwabanye babe nomona, abanye baphenduka izitha. So ke siyabonga kakhulu bafowethu, umphakathi uzoqhubeka siwusize, kodwa ngizobe sengiqhama nesinye strategy ngoba if ngizonisiza ngihamba nomkhonto, ngizondwa yibona labo omkhonto, ubonga abantu abanenkingeni. Awukwazi ukuthi ngizondele ukuthi ngisiza abantu abaswele, angikwazi ukuzondela ukuthi ngisiza ama-families adlulelwe emhlabeni. Hayi bafowethu, ngeke bafowethu. So ngiyabuka ukuthi ngiyaphazamisa, so ngiyahoxa-ke kwi-leadership, ngibafisela inhlanhla bonke abazosala kwi-leadership ukuthi basebenze ngokubambisana, bawusebenzele umphakathi. Kodwa nazi ukuthi la kwi-leadership iyakhishwa imali la, ayikho imali enizoyithola kuthiwa iqhamuke ezulwini. Mhlawumbe sekungcono seyizoba khona imali kumkhonto, but nje thina sazokhipha imali lephaketheni kuthina. Yonke into siyenza ngokungakhathali, and lento bengiyenza ngirana kona wonke amawadi. Ngicabanga ukuthi mhlawumbe amawadi engahambelanga ngawo 4 or 5 mina kwi-sub-region, yabo. Ama-region ngiwahambele wonke, I mean ama-sub-region la kwi-region yethu ngiwahambele wonke. So ukuthanda umkhonto-ke lokho bafowethu, mina akaze kube khona i-by-election ungangitholi, uyangithola and ngisuke ngizoxhasa ngendlela engizokwazi ukuxhasa ngayo. So-ke lokho sikwenza ngothando. So uma wenza into ngothando, ngeke uloku uyithikha phansi ngomhlaka abantu bene ngenza ukuthi ngakhipha imali engaka, ngenza ukuthi ngathenga iy'kipa, ngathengela umphakathi, ngathenga amabhalki. Awukwenzi lokho ngoba into uyenza ngothando. So comrades, ngiyabonga isikhathi somphakathi Ward 4, ngiyabonga oShabeni kakhulu bafowethu. Inqola izoqhubeka ihambe kwi-structure se-leadership kunabantu abangaphezu kwa-9, bangaphezu kwa-9 abasinabo. So kuphuma mina nje ngedwa, awukho umehluko ozoba khona kakhulu. Ngiyabonga bafowethu, but noma sengiphumile umkhonto siyawuthanda, asiwuvoteni umkhonto oShabeni, umkhonto ka-Ward 4 usazophatha, and ngampela uzophatha umkhonto ngoba nje hayi ukuthi ngibaleka iqembu, ngizohlehla ngibe le muva, ngizobe ngisebenza ngile muva. Ngiyabonga kakhulu.